Namhlanje sesesicemeni sakwa-G eMlazi lapho umeya weTheku ukhansela uCyril Xaba ezokwethula ngokusemthethweni umtholampilo osanda kuthuthukiswa kabusha odle imali engaphezulu kuka-15 million. Lo mtholampilo-ke uzothola ukuthi usize izakhamuzi zakule ward ezingaphezulu kuka-25,000. Lo mtholampilo uzovula zonke iy'nsuku phakathi kuka-7 no-4 ntambama. Silapha-ke njenge-leadership yaseThekwini ukuzovula nasi isikhungo seke savulwa ngaphambilini manje sesi-upgradiwe isikhungo esihle ngempela lesi and uma usibheka sikhulu ngokungaphezulu kunesikhungo ebekade sikhona la ngaphakathi uthola wonke ama-services and abaphuma lana-ke baya-refero badluliselwe esibhedlela emshiyeni ukungabi khona abantu abangalitholi usizo lapha ngaphakathi eMlazi. Sifuna ukuthi uma uwumlazi unenkinga eMlazi uthola ama-services la ngaphakathi eMlazi. Sithi-ke abantu abasiphathe kahle lesikhungo sibambisane-ke nabo, sibambisane nomphakathi ezokuphepha sikhona sizoqinisa uqinisekisa ukuthi abantu balapha baboni kuphela ukuphepha kungaphandle kodwa they also feel safe nabo uma besebenza la ngaphansi. Sibonga kakhulu.